Kukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha lethu ukuba ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Makasela. Sibhaleliwe kusizo seduze kwami uzobe sesitshela ukuthi uqhamukaphi emva kwalokho bese yasho ukuthi ufisa simsize kanjani thina yini la afuna ukuyikhipha ngoba nasazi-ke nasisisho sabelungu sithi the truth shall set you free. Asimnikeze ithuba ukuze akhululeke naye. Sawubona njani? Ngiyaphila siso njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life TV bese uyazisho ukuthi uqhamukaphi kuphela. Sanibonani, ngiyanibingelela. Mina ngiyintokazi eqhamuka le eMsinga ngokwemvelo kodwa ngihlala eClaremont. Okay, intombi yaseMsinga. Yebo. Sando sami ufuna sikusize ngani namhlanje kwa-Black Life? Bengicela ningisize, ngibhalela i-Black Life ngoyisimo sa husband wami. Bengifisa ukuthi ngikwazi ukuxhumana nomamkhulu osemakhaya. Okay. Uhusband wami sina 6 years sithandana. Uma sithandana sabani sinomntwana ona 3 years. Okay. Wangicelela ukuthi unomamkhulu emakhaya amlobolayo. Okay. Alright, umamkhulu asazani ngimazela nje mikhuluma nobaba. Yabo. Manje ke umkhwenyana usedlulile emhlabeni. Udlulile? Yebo. Umamkhulu yena ubewazi ukuthi ubaba uyagula. Manje nginesicelo ukuthi Black Life ingisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume nomamkhulu angamkele mase yofihla ubaba khona emakhaya. Manje umamkhulu umuntu onekhanda eqinile. Usuyamazi. Unekhanda eqinile. Uyamazi noma uvuzwa ngemvotha yakho? Ayi ngizwe ngomkhwenyana mengitshela. Nabanye omakhelwane engisondelene nabo engibaziyo emakhaya. Okay. Manje bengifisa ukuthi ngicela kumamkhulu ukuthi amukele nomntana wami ngingafiki sengiyifikela khona engazi. Kwabe engazi ngizoqala ngimfonele kanjani ukuthi mamkhulu ngicela ukuthi ngehle ngize ngalapha emakhaya sizofihla umkhwenyana wethu. Ufihlwa nini ubaba? Uzofihla ngoMgqibelo. Hayi sisi, sorry, I'm so sorry. So ubaba mesebenza ngala eThekwini? Yebo, besebenza la eThekwini, bengihlala naye lapha eClaremont emzini wethu. Full time? Full time. Angave ngize ngiye emakhaya nhlobo ngoba ayi bengayithandi impilo yasemakhaya. Manje muthi umkhwenyana ushadile yini wena? Yes, sishadile. Sahamba sayobhala. Oh, okay. Umamkhulu yena? Umamkhulu wamlobola, akave azamenzele azamshadi. Wamlobola nje kuphela unezingane. Naye kuphela. Manje bengicela nje ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngithobe nami kuyena ukuthi angamkele ngibe nesifiso sokuthi uma sekulokhunjwa izinto ezishiwo ubaba emhlabeni ukuthi nami ngibandakalele nomntanami. Kodwa ayi akubonakali kunjalo umamkhulu uyamsaba. So kahle kahle Ntombo ufuna ukuzoyi-introduce manje kumamkhulu. Yebo. Ufuna ukuzosho ukuthi ukhona unkosikazi futhi nawe phepha. Yebo. Ula kodwa eThekwini. Yebo. Ufisa ukuthi akunikeze nawe inhlalisane kuMankrasi. Yebo. Ningcwabeleliso le. Yebo, ngifisa lokho nje kuphela. Yazanzima indaba yakho dadewethu. Kuhlungu kakhulu ukuthi phela nomsolo akasekho. So sefanele ubhekane nonkosikazi mhlambe naye akakwazi-ke. Kunjalo ngoba sazana kangazi nami angimazi. Yayithini iplan yenu ngesikhathi nicabanga ukuyoshada? Wayethe uzokushada and then waziwe kanjani ekhaya? Uzoba unkosikazi onjani ongaziwe ekhaya? Ayi ubaba ukuthi umuntu wejaha kakhulu izinto. Yabo, ejaha kakhulu izinto. Wathi nje sithando sami sizohamba siyobhala ekhaya ngizobafonela. Ngiyabonga ngibazise. Kodwa ngicabanga ukuthi umamkhulu ngathi noma uyakwazi yini lokho yena angazi. Kodwa mina ngiyazi ukuthi kunomamkhulu emakhaya. So umumdedela nje ubaba ahamba emakhaya kumamkhulu aphinda abuye la ngimdedela nje. Amkhulu afone ungabi nankinga. Ngingabi nankinga. Vele wakufisa ukuba sesithenjini empilweni yakho noma wayithola usuyithola ngenxa yothando? Ngingathi singagcine ngiyithola ngenxa yothando. Nokuthi ubaba umuntu osupportive vele. Yabo, Kwase wabona ukuthi hayi uyamdinga umuntu ozokusupport. Yes. Financially. Yes. Okay. So umntwana una 3 years. Una 3 years umntwana.
so mufisa ukuthi nawe uphelezele umntwana ahambe ofihla ubaba wakhe njengomuntu ehlala naye futhi. Yes, kuyaphoqa vele ukuthi umntwana ahambe. Kodwa nje kubukeka ngathi mhlawumbe uzothi mamkhulu akuze umntwana. Kodwa kuyangiphoqa nami ukuthi ngihambe Unkosikazi. Nakhona ukuthi awuzange ube yiqela ufundiswe kahle omunye umuntu ngabe usesebenzisa iphepha ngoba uyazi ukuthi ngale kodwa mhlawumbe ngabe usesebenzisa iphepha angazi-ke lo mthetho nje ubusushintshile ukuthi usivili uregadwa as umlobolo kuphela yini noma yiphepha manje. Because ngingazi ukuthi nje nomlobola nawo nje kumthetho wamanje usunepower ngampela kakhulu usufika la ko-civil. So asenzeni kanje mfethu singale besihlawumbisela ngoba nami ngiyayithanda iy'ndaba zabantu. Asinikeze ubamkhulu ithuba simuze ukuthi yena uzolithatha kanjani lolu daba yabo. And uma ukuthi ugcina ngokuthi athi akakudingi kwakhe mucabanga kuzokwenza uzozizwa kanjani ngalokho? Shuthi phela zizolima ziyetsheni. Nanokuthi ubaba nje boseduhlala naye la umeshona megula yini mhlawumbe? Yebo ubegula ubaba. Or umeshona ushonela la waseyaphindela ekhaya noma ushonele ngale ekhaya? Ushonele khona la ngoze bese sibhedlela vele. Bamthatha. So angabalwisa unankinga ukuthi because ubaba wayechazelile yini ukuthi mhlawumbe if anything happens to him ufisa ukufihlelwa phi yonke into yakhe wakwachazela before nje? Wayeshilo ukuthi ucela ukuyofihlela emakhaya. Akuthanda ukuzifihlela ngala eThekwini ngoba imvelaphi yakhe isemakhaya. Imvelaphi yakhe. Leyo nhlobo abantu besilisa. Angifuni nqaba manga akujwayelekile ukuthi umuntu esimene esinje abanye abantu baye bavaleka amehla athi imini umfazi wephepha ngabe kubanga isidumbu as we speak, but wena kusho ukuthi ngumthanda ngempela umuntu wakho ngoba usakhombisa ukumhlonipha ngisho noma engasekho. And then ufisa ukuthi izinto zenzeke ngendlela ade efisa ngayo namanje ufisa ukuthi uyiveze wena uyimfihlo kahle kahle uzotshela umamkhulu ukuthi I'm the mfihlo here, and then as ngiyimfihlo kunezinto efanele sizenze soba-2 ekade ungazazi ofanele sizenze soba-2 ukuze senze sure ukuthi ubaba ulala ngokuthula. Angabe uzozamukela yini? Ngiyasaba uyifa ngicazula nzama mamkhulu. Bukele Black Life TV, asingajatshani, asinikeze umamkhulu ithuba lokuthi ayikhulumele size ukuthi lo daba uzolithatha kanjani mayelana nokuthi azi ukuthi sikhona unkosikazi okhona oseThekwini ade edlala nobaba futhi nawe unanephepha on top of that. Asazi noma uyazi noma akazi, kodwa ke thina okwami nawe akuhlale kanje size ukuthi kuzokwenzakalani. Sibafonele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello. Yebo sawubona njani? Njani? Ngiyaphila nama ukhuluma noMlangeni Magasela ngikufonela ngikwa Black Life TV. Kunohlelo silenzayo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kunosiso seduze kwami ufisa ukukhuluma nawe mawami. Ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi umatasa cela usiphe nje ithuba isikhathi esincane. Simalunga nani sibeni boss. Okay, cela usiphe nje indlebe ma. Hello mami. Hello. Okay, ngicela usiphe indlebe mandla sithandwa sami. Kopha. Yebo mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noma ka-Andile? Andile. Waphi? Ukhuluma kahle kahle nonkosikazi kamkhwenyana wakho. Nkosikazi kamkhwenyana wami? Yebo. Khona unkosikazi omunye kwazini unkosikazi wakhe. Yebo mama, njengoba mina bengikwazi ukuthi ubuhlala emakhaya njengoba umkhwenyana kunesimo esivelile kuyena sokudlula emhlabeni, manje bengicela ukuthi ngicela ukuthi ngize ngalapha emakhaya nomntanami ukuze sikwazi ukuthi sifihle ubaba sikhona. Wabe ngisaba ukuthi ngivele ngiqhamukele nje noma kanjani. Ongixakelayo yona ngoku. Yini enzima lapho mama? Sure,
Hayi sorry. Kodwa ngikwazi mina ndikuva ngendaba so ndothulela umthwalo ngokomkhulu nje indoda itshonile kathini. Anguboni umthwalo mina okhona lapho mama. Ukusamukela nje kuphela ukuze sikwazi ukuthi sifihle ubaba omntana, ngifihle umkhwenyana wami. Ngezizotha ngokuyihlonipha futhi. Saze kanjena ngiyotshela ukuthi ingajilula lento indoda yami yothetha ngayo ngimfazi kuyo. Nami phela indoda yami. Nami indoda yami. Lola bonke kanjani. Uma uthi indoda yakho nami indoda yami, baba omntanami. Hayi ntombi yazi ukuthi ngibana istress kwezinye istress enginazo. Kepha sengiyiza mama uthi ukuza ngizoshesha indoda yakho. Istressani leso. Hayi angiyazi. Ngimfihlane ke ngoba ngiyophetha intaba ngingazi nini. Uzofihla ngomgqibelo njengoba wayekade ekucelile ukuthi nje makukhona okwenzakalayo ucela ukufihlela emakhaya. Ngithethe emakhaya nafaka ngisho isijomo njengoba wona uhlemayo indoda yami ola lona. So mase ifile ngokufanele ingekho ngixoxa ngisho isijomo ukuthi ucacile. Inkinga mama lo muntu esikhuluma ngaye amsekho vele. Mina bengikwazi ukuyikona ukuthi asitave sibonana. Okusho ukuthi yena wayenephutha ukuthi angakwazi isingami. Ngiyangibelisa ngiyashilo ngoku hayi nje ngoba hayi ngiyadlela ngayo. Okay, for the sake of indoda yethu. Yebo. Konke ngiyakhulula ngeze izongcwaba nomntana lowo. Enzila kibela yena kuba sheme izithulele nje. Bona nje. Hayi ngiyakuzwa bengicela ukuphinde ngibuze okunye. Mawungenankinga. Yeah. Ngicela ukubuza ukuthi ubaba lokhu akushiyile like iwill ukuthi ngiyacela ukuthi umntana wami kahle abe yingxenye naye nami futhi kuzinto ezishiwo ubaba ngoba uyazi ukuthi ubaba yizini ayishiyile yena. Hayi. Ngibona lokho kwami ngisabhidekile nje saphambena. Hayi sezimali nje. Sibhekana lesiphambayo ngokungcwaba nje. Hayi ngiyakuzwa. Okusho ukuthi sizovela ngalapho ngoLesithathu. Okay ngiyabonga. Wayekhethe kahle lo baba nonke nje ngathi nilungele. Uthini uma Hayi ngoba sekhuluma nje ngashesha indaba zemali. Akukona ukushesha cha. Ungoba uyakhuluma kahle la efonini. Kodwa nje yena hayi uyamcabangela. Phela ukhumbula ukuthi awubazi lo muntu. Umazi through indoda yakhe. Uyamazi ukuthi umXhosa lo. Nje amaXhosa kanjani? Anolaka Kakhulu. AnamaXhosa nomasile. Ufuna ukusho kuphi? Hayi. Kobonakala. Ufuna ukusho lokho nje sikubonakala. Kobonakala. Mina ngibuza ngathi umama onembeko. For the fact ukuthi uyakuvumela noma ethukile uyamuza uthukile kodwa unayo le nto ukuthi yena woza. But be careful. Izwa leyo nto ngoba uthathe umuntu even though phela ke nawe washelwa ngithi waphinde washada unanebhebhe ukuhlonipha kwakona ukuthi ungabi qala esebenzisa ibhebhe. Izwa leyo nto because abanye umuntu nje bengakuthatha ngenye indlela amoshe yonke into ngoba yazi ukuthi lo usingaya abantu bese befuna ukuvela basho noma yini benza noma yini. So yikho ngithi namanje lo baba wayekhetha kahle wayibona into efanele yena. Hopefully kuzoba nokuthula nimfihle kahle ubaba and nalokho kufisayo ukuthi umntwana abhekeleleke ezintweni kodwa njengomuntu ayemshadile ayimsho kuyiwili ukhona umntanakho. I don't think there is isizathu sokuthi uzomcela because into ebhaliwe kuyiwili kuyaphoqa ukuthi iyenzeke futhi nje ubuthi wasemakhaya ngibona ukuthi angaba nobuqinise bomngaka ukuthi afrode nama-will. Sazi. I'm so sorry. Kona kunzima ngoba msekho manje nomuntu lo esikhuluma ngaye.
Ya. ngoba ngabe kulula ukube kuthiwa wayengazi umama nami ngimazi. Wayethi yena vele uyozama uzoku-introduce nini? Ayi manje athi nje uzobona uzobe uyabona. Wayemsaba. Wayesho lokho ukuthi ngizobuye ngibone kuphela. Amavota. Amadoda bafethu angazi umuntu le babazile nje ethi ayibo kanti abantu besilisa kanti niphila nzima kanje nalabantu besilisa. Anyways, angifuni bafethu ukuthi ngigeqa amagula libhlungu udaba likasisi kushone lo myeni wakhe abashadile naye and iba nomntwana ona 3 years ongasanayo ubaba. Okukhulu ukuthi indoda yakhe mina umunye unkosikazi emakhaya olotsholiwe nabantwana futhi ngimazi ehlonipha nalokho kusakhona ubaba namanje usamile ekuhlonipheni intade ifisa ukuthi amazi umama ukuthi ukhona amlindele ukuthi angavela futhi nomntwana athole imfanelo zakhe njengomuntu okade ezalo yena ubaba lo ngasekho. Mina okwami ngikufisayo ukuthi ngathi konke lokho abazokuhlanganisa ngahamba kube impumelelo yonke into ibe right kube nokuthula bathobelane nje kuze kuphele bahloniphe ubaba nangayo yonke into ade yenza-ke yokuthi athi mase Thekwini afuna omunye unkosikazi mina ngale afuna omunye abantu besilisa bafethu kodwa sihambeni mina uMlangeni Makasela angiyibongele mfethu ukuhlala nami iziphele le episode siphinde sibonane ku-episode elandelayo sengihembe. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.